Lwesisha bheka manje ukudala kudlulile sekuvele okusha. Amen. Bazalwane ngizoveza uJesu osizayo. Lithi izwi likaNkulunkulu izwi lakhe lifana njengamanzi amaningi liyafohla. Lithi liyaphula imithe emikhulu yaseLibanoni, imsedari. Liyazamazamisa ngisho amahlathi amakhulu aseKhadesha. Izwi likaNkulunkulu liyaqhubula ngisho emandleni omlilo. Amen. Bazalwane uJesu uyamsiza umuntu. Bengiyiphara bazalwane bengibhemi ungangibambi inkunzi khona le Hammersdale bayangazi. Ngiyidayisa futhi bayasazi sihluphileke kakhulu ngaleyo ndlela leyo. Ibingekho into kade siyibona empilweni yethu. Ithemba bese lingasekho lilahlekile. Siyibona impilo yethu iphelile ishabalala iphelele emadrugsini. Singazi ukuthi sisosizwa yini kodwa uNkulunkulu emkhulu wafika empilweni zethu. uNkulunkulu wasitakula ngoba izwi likaNkulunkulu lithi umuntu owenza isono uba isigcila sesono. Kodwa lithi indodana yomuntu khulula nakuba ngabakhululekile impela. Njengoba namhlanje nami ngikhululekile. uJesu ufikile empilweni yami ngawubona umsebenzi wakhe omkhulu. Ingakho namhlanje ngisukuma ngizobonga amandla esiphambano. Ngizobonga amandla endoda yasifele eCalvary izandla zayo zimanxeba eyahlatshwa ehlangothini. Namhlanje imili yasibusela kwesobunene sikaNkulunkulu ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngizobonga amandla endoda yazi ubuhlungu. Ngizobonga amandla endoda yahlatshwa. Hawu Jesu mkhulu somandla. Ngizobonga amandla endoda ekwazi ukugibela amafayi waphendula inqola yomlilo. Amen. Ngizoveza amandla esiphambana kwazi ukusiza umuntu ngoba le ndaba ngazi ukuthi ngamaphara kuphela kanti ayikho ngamaphara. Indaba ingathi sonke wonke umuntu uyamdinga uJesu. Liyini ithemba likamuntu ongenaNkulunkulu? Yini oyikhiphi isihlembo sakho somphefumulo wakho phambi kaNkulunkulu? Lisizwe kwisambulo lithi ngabona isihlalo sobukhosi. Thiwa ababe bephambi kwaso. Thiwa kwabonakala iy'ncwadi. Thiwa incwadi yokuphila neyabafileyo incwadi zavulwa. Thiwa iloyo naloyo wahlulelwa njengemsebenzi yakhe ayenzile esemhlabeni. Thiwa iloyo naloyo ongafundiswanga encwadini waphothwa echibini lomlilo. Thiwa ukufa neHadesi nolwandle lakhipha ababekulo bezowahlulelwa njengemsebenzi ayabenzile emhlabeni. Ngoba njengoba siphila nje sonke sathalelwe ukwahlulelwa. Into ibiza ukuthi umuntu ashintshe kuseyimanje ngoba ukuphenduka ngale kwethuna. Amen. uNkulunkulu uyamsiza umuntu. Le ndaba ayikho ngamaphara kodwa le ndaba ingabantu. Ngoba lithi izwi likaNkulunkulu umuntu mangabe edla isono uyisigcila sesono. Ngoba nami kade ngibhemi ungangisho ngingasayithandi. Bengine-alarm clock ebila emzimbeni ekade instaliwe ngaphakathi. Ukuthi mekwashaya u6 ekuseni kufanele ngivuke ngoba iwunge iyasho ukuthi ngifuna ukuthi uyongibhema manje. Ngayicala ngiyibhema mina kodwa ekugcineni bisibhema mina. Bengidlula la ngihamba bengibona abafethu kwesinye isikhathi ukuthi ngiyemoli ngiphethe isikhwama ngisathandi. Ngibuye ngiphathe ithoyilethi elikhulu. Sonke siphiwe insimbi la emzini yabantu uphiwe ithoyilethi leli lalapha enkandla uliqhube ngebharuzi uyofika escrapyard. Ngoba bengiyisigcila sesono. Akumina-ke ngento isigcila sesono futhi akubona amaphara kuphela isigcila sesono. Ngoba noba nje ubufebe ubanjwe isono. Ubanjwe ubugila. Ubufebe biyisono. Umuntu olala nomuntu engashadile kuyisono phambi kwamehlo kaNkulunkulu. Ayigcine ifebeni le ndaba ngoba njengoba libona izwi likanje omama abazalayo. Omama abazalayo abafuna ukukhuleka kodwa nabo babanjwe isono. Esikhundleni sokuthi iguge edolweni kodwa guga ibhitimothi la. Balengekile bakhuluma indaba. Engane bathandazela abantwana ukuthi baphume kunenkinga esibhekene kuyona. uNkulunkulu uyasiza bazalwane. uNkulunkulu ufuna siphendule impilo zethu sisaphile emhlabeni. Bengiyisigcila sesono bazalwane bengibhekile ungangasayithandi nami. Ekhaya bese belilahlile ithemba ngisho umphakathi yazi ibingekho into kade ungayicabanga ehle. Ngihambe ngisime ngihlangana nomuntu ashintshe isikhomba sakhe asiphathe ngala ngoba uyabona ukuthi hayi ngeke ngathi qhamuka insimbi edle ezinye manje kodwa wathi ukuthi sekufika insimbi edle ezinye insimbi yangampela yasezulwini. uNkulunkulu ofohlayo othi bangabe sefikile kumuntu ngisho kade kuthiwa uyisebenzi ngiqhamuka ngisho umoya wenombolo kuphela ukushaya inombolo ngamandla egama likaJesu. Yebo ngizoveza uNkulunkulu osindisayo. uNkulunkulu uyabasiza abantu bazalwane njengoba esiziphara nje ayisiza nempilo yakho futhi. Amen.